Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Ekuqhubekeni uhambo lwethu sisebenza ngama-sets, ngifuna manje sike sikhulume ngama-relative complement kanye futhi nokwehluka kwama-sets ethu. Sokuchaza kabanzi ukuthi siqonda ukuthini lokho. Uyabona lana vele bese ngibhalile ama-sets ami aka-A, ngabhala ne-set yami yaka-B. Bangithandile bengingasebenzisa noma yini kulama sets, bengingasebenzisa iy'lwane, bengingasebenzisa amabhola kanjalo kanjalo, kodwa-ke ngoba sifuna ukusebenza ngendaba zebalo la, ingakho ngithathe inombolo. Base ngithi mina asike sihlaziye lokhu, bangithi A minus B. Ukuthi basikhuluma ngama-set, bawuthola ukuthi kuthiwa iset eyodwa minus enye iset kuqonde ukuthini. Ngifuna sike sikubhekisise kahle-ke lokho ukuthi u-A uqonde ukuthini uma sithi A minus B wama-sets. Asibone kahle ukuthi usuke umele ukuthini. Kusho ukuthi thatha okwaka-A ususe okukhona kwa-B. Shuthi ka-A sangawufaka u-5, 3 no-12 ngoba wukho ka-B, kodwa ngesakwazi ukufaka u-17 kanye futhi ngesakwazi ukufaka no-19 ngobani? Ngoba ukhona ka-B. Kusho ukuthi thatha okwaka-A ukufake yebo, kodwa ususe okukhona naka-B. Usiyezwana? Kusho ukuthi kususe okukhona naka-B. Uyabona ukuthi ka-A naka-B khona u-17 kanye futhi khona no-19, ingakho singazange sawubhala-ke la ngezansi. Kalula nje kanjalo. Ayikho into eyindida, ayikho into ekhalisayo. Athi ngizama ukukubhalela la okuzokuchazela noma okuzokukhumbuza kangconywana ngalokho esisebenza ngakho. Ngakho lokho esisebenza ngakho, ngithi ngikhumbuze ngithi u-B subtracted ku-A. Usho ukuthi u-B ususiwe ku-A. Siyezwana? U-subtracted kusho ukususa. U-B ususiwe u-A. Ubonile kade sikwenza lokho. Noma singathi relative complement ya-B ku-A. Lokho okusho ukuthi okukhona ku-B ku-A sikususile. Noma lokho okungekho ku-B asebenzanga ngakho ekukufakeni kwa-A. Ubonile ukuthi senze njani? Siqhathanisile sabheka ukuthi yini u-A no-B abanayo, abanjani, aba-relative, abahlobene abanayo. Sasusa lokho ngobani? Bekuthiwe A minus B. Senza sesizama ukukhombisa ukuthi singasakufaka okukhona ku-A naku-B, sabe sesikususa kalula kanjalo. Senze njalo-ke. Senze njalo kamnandi nje, kwalula kanjalo. Asibone-ke ukuthi sidlula kanjani-ke kuloko. U6 beko waka-B, ingakho sususile no-17 no-19. Uyabona? Sizama nje ukuthi sike siyibukisise manje-ke inamba. Sibone ukuthi asejanga yini, asibone ukuthi azange mhlawumbe sayithola sisephutheni uma sesisebenza ngaloko. Siyabona ukuthi sihambe kahle kakhulu. Indlela esisebenza ngayo inhle kakhulu. Sibone basithi A, basisifaka lolu phawu. Lolu phawu uyalibona ukuthi licishe lifane noba? Cishe lifane nophawu lwakalaphi? Cishe lifane nophawu lwaka-divide. Kodwa-ke kukhululeka akusho ukuthi divide, kodwa licishe lifane nolwaka-divide. Ngakho ngizothanda nje ukuthi uthi ukuliqaphela. Yeah, awuthi ukuliqaphela lona leli gama. Musuqaphe igama lolu phawu ngothi awuthi ukuliqaphela lolu phawu lwethu, ngoba sizosebenza nje ngalo kakhulu impela. Sizosebenza nje ngalo kakhulu. Asithi-ke uno-B nophawu lwakho lolu lokugenca lokususa ukukhona ku-A, base waba no-B minus A. Asibone ukuthi siyosalelwa ngubani uma kukanjalo. Asibone ukuthi sizosalelwa ubani?
uma sinesimo esinjalo. Singabe sesisalelwe? Ngibo? Nakungathi senze iphutha. Cha. Ngabe siyadlulela sithi kanjani uma senza lelo hlobo lokwenza lo msebenzi? Singathi A bawususana isusana no A ukusho kukhona A kuyasuswa u-A. Phinde futhi sithi oku-A suse ku-A sosala nani? Ngifuna ukuthi uqaphele-ke lokho engizokukhombisa kona okuzokukhumbuza ukuthi sisebenza kanjani. Sizoba nobani? No empty set. Kwesinye isikhathi bakubiza naluphawu lwakhona. Bese bakubiza ngo-null set. Okusho ukuthini? Asusalelwa lutho phela u-A bawususana no-A. Kalula nje kanjalo, empty.